Ngigadwe umhlaba ngiyigolide lemvelo, Jaco Ambassador, angazi nokuthi ngithini. Ukubonga kuncane. Khuzani King Dlamlenze Mpungose Innocent Kosikhona phansi eMandaba. Insizwa-ke leyo omculo wamaskandi eney'nkumbi zabalandeli imemezelo semthethweni ukuthi seyi-ambassador yohlobo lwey'moto ey'phambili zakwa-Jaco. Kulo nyaka abantu kumele be-understand into eyi-one. Lo nyaka eminye iminyaka uKhuzani emphathe kahle kakhulu, eminye iminyaka le uKhuzani approve-ile ukuthi why kuthiwa uKhuzani uyi-best kulokho asuke ekwenza, why eyi-best maskandi artist ever ukuthi ike ibe khona. Uma sithi siyaqala phela makuqala unyaka nje nge-1 January 2025 washaya ingoma yonyaka Mhlobo Wenene, Imbongolo Inkosazana, uSiphesihle Zulu Dludla. Lapho adla khona umhlanganiso 60,000 ishekelelo. Waphinde wabuya wazothi yena Carnival City umcimbi oba nentumezulu enkulu omnandi kakhulu kuhlanganisa eminyaka u-15, the 15 years of the Blue Nation. Bayazi-ke babeyile ukuthi kwakumnandi kanjani. Waphinde uKhuzani wabuye wazothi imoto iDefender, imoto iyatrenda kakhulu namanje isatrenda, namanje sabaphethe abanye abantu basahlupheka yileyo moto leyo. Wabuya nama-Gold Plug nama-Platinum, yonke into nje yayi-in order. Okuyinto-ke le ade wase beyifuna abalandeli abathanda uKhuzani nabantu nje abamthanda nje-ke generally ongesibona abalandeli bakhe. Wakubonisa lokho. Kulo nyaka kuzophinde kube nomcimbi laphana e-People's Park eThekwini igcwalisa Spring Picnic S4 kulo nyaka. Ngoba kubhizi ama-preparation, kuyavota, kwenziwa yonke into. Manje-ke usezomemezela-ke ukuthi-ke use-ambassador yaka-Jaco akuyona-ke into elula leyo. Ukwaba i-ambassador uKhuzani phambilini akaqali-ke manje ukwaba yiyo wasebenza kahle kakhulu. Amadili-ke ayaphela nama-contract ayaphela uma sekuphele kuphelile. So ngiyambongela kakhulu uKhuzani and futhi mawuthi uyabheka semculweni wakhe kuma-streamings kuma-views lapho ku-YouTube u-improve kakhulu uKhuzani compare to iminyaka edlulile. Kubonakele abantu ukuthi bawudlalile umculo wakhe compare kweminye iminyaka. I-album yakhe isikuhlanganise konke okudingakalayo, wonke ama-status akhona, akukho okushodayo. I-gold album yonke lishayile, ama-single ayi-2 laphana Imbongolo, Angidlala Nengane bathole ama-gold status. So izinto ey'ningi zitholakele laphana, ezinye zisazolandela as the times goes on. So kumele simshayele ihlombe uKhuzani kwi-achievement yakhe ukuthi even after 15 years usa-achieve the way a-achieve ngakhona. Siyazi uKhuzani udlule emzimeni emnjani emkhankasweni enzima, osomabhizinisi bemvalele bethi akaqashwanga, kuthatha umuntu nengoma enkulu kwasha kwacima kuthiwa i-keyboard ayifuneki, kunabantu abahlala ku-TikTok 24/7 o-live bemthuka bembiza ngento kama wakhe ngaphansi kwey'taba besho yonke into eyayibuhlungu ngayo just because wayephikisana or encikisana neqhawe leli bona abalithandayo abantu abangakufuni lokho, abafuna kugqame lona lodwa iqhawe labo ngenkani. Manje uma befuna kube njalo shuthi uKhuzani akabalulekile. Okwaba yishwa nje ukuthi-ke uKhuzani abe lolo hlobo lomuntu awuyena okwaziyo ukuthi yena ayiphilele, understand abantu
kodwa lokho sekumbakela Amazon. Kodwa kunandaba insizwa-ke isingenye ama-ambassador akwa-JECO, simbonga kakhulu-ke kulokho. Yilokho sifuna ukudlulisa akukuningi nje. Sibonga ukuthi abasubscribe-ayo, abalayikhayo, abakhomentayo. Thank you very much. Umehluko uyobonakala ne-contribution yenu. Nisakahle, sodibana kuzayo.